Sanibonani maqhawe Zulu eindaweni zonke. Niyazi ukuthi namhlanje la enqabeni kusukela izolo empeleni ngomhla ka3 kuApril namhlanje umhla ka4 inkonzo iyoze iphele kusasa la enqabeni kwa Dr X unogwaja kagesi. Siyazi ke ukuthi kumlande kakhulu inkonzo nje la ngempela kuya kubongwa iminyaka eyishumi kufinywa ngendololwane kumnandi kakhulu. Nginomndeni wakwaXaba la oshwabade ononkosi bakubonga baba umprofeti bona Nkosi sanibona. Hayi ngathi abanizwa kahle emakhaya. Ninjani? Hayi siyaphila nathi. Ngiyabona la khona nobaba uNonkosi kanjalo uthe ubaba khona nabashana. Hayi nisuke ekhaya emvuzini. Neza la enqabeni hayibo yini engaka enisuse emvuzini neza la eGoli. Awuthi ngizwe la ngubaba ukuthi hayibo yini lelethe oshwabade la eGoli. Nonkosi silethwe inkonzo yebo uzohlanganyela inkonzo kanye nomprofeti umfowethu ebe umprofeti omsiza abantu yebo umprofeti wesizwe osiza abantu osiza nathi siyakholelwa kuyena ukuthi umprofeti amashobada amupha amandla baphilise njalo abantu ngoba sekuqalile sisakhuluma into esizwa ngizwa sesiyibonele nathi sifika singabakwaXaba sisuka endaweni yasefredi umfowethu ephilisa abantu iy'manga esiy'bonile izolo asifuna abantu behambe beqoqa inganekwane into abangayazi sebezokholana nathi sibatshele into esiyazi ahambe ekhuluma ngathi emabhasini nasematekisini into abangayazi sibonile abantu bevuka bephumilwane siyibonele ukuthi angibongeke nami nosisi naye uzokhuluma sengikuyena njengoba lokhu nifikile nje mhlambe la enqabeni nisuke emvuzini aniphethe kanjani amaqhawe? Asiphethe kahle kakhulu amaqhawe ngifuna uqamba amanga asebukele kahle futhi siyakujabulela ukuhlangana nabo nje nokubabona ngoba abanye bengabazi. Nathi cha siyajabula ukuphinde sinibone. Awuthi size ngapha manje amadodakazi hayibo nendodana sibuye entabeni nginibonile nikhona laphana bekunjani entabeni? Omunye umuntu mhlawumbe ngathi uyakuzwa kodwa kuzwela kude ubusathi ngithi hayi sikwazi ukukhuphuka noma bekunzima sibona phezulu ngabo kodwa siyathemba ukuthi konke kuzohamba kahle ngoba sikhuphukile izinto awu konke sekufeziwe. Awuthi ngibuye ngize ngapha kuNonkosi mhlambe Nonkosi cishe vele lo mbuzo uzobe ukhulumela bonke abantu bakwaXaba yabo ukuthi ninjengomuntu noma ngathi ninomuntu onjengobaba umprofeti nizizwa ninjani nje kunjani nje kuba nomuntu ekhaya ophiwe kangaka? Sithokoza kakhulu nathi siyajabula ukuthi nathi sibe nomprofeti esibongweni sakithi kwaXaba siphakame isibongo sakithi nomkhulu nokhokho labakhona uNkulunkulu wethu azasikhonekte nathi sibe nomsamariyane nomprofeti kuthina isibongweni sakaXaba kusijabulisa kakhulu nathi sibe nomuntu ophilisa abantu yebo othunyiwe uzosindisa abantu. Mhlambe njengomuntu onobizo ngiyazi ngenze kube nikhule nonke nisebancane kwahamba kwavela ukuthi uphiwe kunjani akukhona la uhamba kube khona ukuthi hayi phela wena mhlambe ufuna ukumbiza ngegama ubuye ukhohlwa amandla akhe? Ukwazi lokho akufiki ngoba phela kuyinto eyisiphiwo kuyena akufiki. Yebo khona umfowethu omdala ulapho seThekwini okhule naye kakhulu ngiyambona uNonkosi okhule naye kakhulu uthi mabekhulu bekasuke nje ayodlala adlala eceleni yedwa abashiye bedlala umthole seyedwa nje enze lokho akwenzayo eyedwa isikhathi esiningi noma edlala nabantu kodwa isikhathi esiningi wayevele ekhombisa ukuthi umuntu onalo ibizo elithile elikhulu ngoba isikhathi esiningi bengadlala nabantu noma bedlala bebuya abashiye akhambe esedlala-ke yedwa isikhathi. Hayi no ngizwa kahle kakhulu Nkosi. Ngijatshulisa ukuthi kushuthi awunakho ukujwayela uye ngendlela
yokuthi uyamazi bese mhlambe ubizo lakhe kuyinto ongeke uyithathe serious amandla lokho khomba ukuthi unalo iso likamoya uyakwazi ukubona uyakwazi ukuhlukanisa no bona Nkosi maqhawe mhlambe ngenzeka usanda kungena webuza ukuthi obani abanothi JRC la hey ngiyathanda ukubuzana mina ngiyabuzana ningixolele oshwabade labona Nkosi ubaba ke uke wakhuluma ngabo uzobona kuma video angezansi la echaza khona ukuthi lo ubani kanjalo ngokwegaba zabo yibo ke laba ononkosi sibonga bona sibonga nina bona Nkosi ikakhulu ngoba phela thina ubaba simthola kakhulu la eGoli kodwa uma ngabe esuke esekhaya usuke enani inini enisuke nimnakekele niqhubeke njalo ke nime njalo nansi izwa lapha hey uthe ubaba umshana awuthi mfowethu ukukhuphuka ngezithakazelo zasekhaya omama kwaXaba omunye umuntu oliqhawe angafisa naye ukuthi ngelilanga mhlambe mayithakazela ubaba asho njengoba wadusho senginika wena awukhuphuke eqhawe oshwabada ononkosi ngicela nje ukuthi ungiphamisele futhi oshwabada ononkosi ondema abahle nonyala bonyathela osiphundi madliwa indlala abanye bedliwa inala